le enye yengoma producer uBig Zulu. Wow. Yeah. Mina the time isiyenza ngangakazani no put quality no put Smino. Wow. So kahle iqiniso kwakwe ya Big Zulu ngoma. Wow. Ngayithatha ke mina. Wawudumzile. So uye kahle wayehlanganisa yonke into ukuthi abize bana thina so ingoma kwakwe so basically uyena ikhanda ukuthi ibe yilento. So mina umuntu engidile nje umfowami Khize ngathi bhudoza asenze kanje no put quality ke wathu kodwa bangimsendele verse lakho how him lo ngazi why akaze ngibona uquality ethule kangaka uthuswa yini uko Pick up to Big Zulu bafowethu ukhona ngaphakathi. Nice one. Ayashema John. Ayashema fika lishona. oh Ayashema khephehleni. hayi ngalesikhathi Hayi manje. Kuyishi man. yebo Wamuhle umsebenzi bafowethu. Wamuhle umsebenzi. Nikumaskandi siyanazi bafowethu nishaya ingoma emnandi kakhulu kodwa nangu Stallion uthi hey wesimeramera kabe mgologo omhlophe. Udliwa izinjini. Udliwa izinjini ngomhlophe wena. Miranda. Yes. udliwa izinjini azingeni lawo. Uyafona ke nangu Stallion bafowethu. Stallion X liphendula ndini nina bafowethu. I-reaction yenu ngomsebenzi omuhle kangaka. Ngizocela ngibingelele Nixolise siyaxolisa bafowethu inamahloni lensizwa kodwa hey ilamahloni still water. ngizocela ngibingelele bonke abantu abangaphakathi endlini ebese ngokukhethekile ngibingelele ingqondo zethu ukubavusa uthole no bavushwi. Ngiyabingelela namaciko nje kamaskando khona ngokukhethekile ngoba siyingxenye yamaskando mangabe sikanje. Bese ngibingelela bonke abantu abangaphakathi uSmino okhulumayo wagumede phansi kwahlabisa entembeni emadonjeni isigodi. Ubafo uxola njengoba besho nje ukuthi umsebenzi wenzeka kanjani. Nansi ingqwele lapha nekhonini. Nansi nawo ubhuti omdala naye ngiyambingelela ngokukhethekile ubhuti uBig Zulu. Kahle uxola nje ngoba besho ukuthi wayidlala manje wayidlala impela. Uxola wayichofa lapha la. Sihlele nje sibandla ke kuhlale kudliwa ikhathoni yazi basifuna. Kwaze kuthiwa ke singathini la amadoda ngenzakalani singahlali nje ingabiki into esiyenzayo since siyabantu abaqhikozayo. Wathi uZulu ngizobhala nawe ibubhala. Njengobuzwa nje ukuthi Fairville yami sengisole umuntu engizohlala naye kulezi ndaba. Yayiqhathaniswe nelokhuza nendawo yakhe vele. Ilokho nje ukuthi ke umfowethu uXola akangawufela amathi umsebenzi wethu wakwazi ukubona ukuthi lento izosebenza ngempela izoya ebantwini. Akangaqhubeka lapha ekuthenini khona ngoba lento kaBig Zulu ayithatha yenze yakhe kushuthi waba nalo uthando lwayo. So nje siyabonga kakhulu ngane yakwethu ukuthi sikhumbule singoma skandi ke kujwayeleke ukuthi sibizwe ngabantu abangazidli ukuthi ngoba sihlale siwayani. Sihlale siwayani noma emabhozeni kodwa ke wena wakwazi ukuthi uthatha into yethu uyifaka kuleli side lakho mfowethu. Ngicabanga ukuthi wonke umuntu lana uzokwazi ukuthi uSmino usebenze noXola. Abanye bazokwazi ukuthi uXola usebenze noSmino ngoba sila ngicabanga ukuthi sihlukene phakathi but ngomsebenzi sikhombana. Ngiyabonga kakhulu mfethu. Big up to kwayami. Big up to emabhozeni siyazi uba kuqiza umculo omnandi kakhulu. Quality ma quality mfowethu. Yeah. Yinkabe ngempela manje sihlala ngapha ngase West ungiphi lift phela amazamba anginamona. Amashow sinkingi. Anazi umtshalo ukuthi uhlala seyikhulumela mina. Cha. Angibingelele. Igama ngoquality ngabiyele eKhakusolondi. Ngibingelela khona kubona bonke abantu abakhona endlini. Obhuto obabo sibabala khona ubabushwisi bantu basonandi sibala umama nango umdala kunathi sonke endlini. Siyabingelela singababiyana. Uqinisile uXola manje ngabethi ngamangala mangale izwi lami licula ngoba sange nesitudu kuthiwa sifuna indawo ephephile okuzohlala kuyona kuphuza. Ukuthi sengiqulisiwe ngakusasa ukuthi
Ephinde futhi umuntu usothola lapho uyabuza ukuthi ukhwathe othuka kangaka. Akubona bonke abantu engithema ngifika ngivele emehlweni abantu bathi hule bakungijabulela bangiqhubisa amabhelonda. Ngicina sengasazi mangiphathwa abantu ngeze ngethuka mangiphathwa abantu abaningi bengibabuka kanje. Ngoba ngicine ngasazi ukuthi lezi inhlambe ezingake ezifikayo kuthina akubona la bengihlele eduze kwabo kangaka noma kuthiwa udishelwa amanzi aqhamuke ezandleni right nobani laba basobe sikhuluma kabantu abantu basihlekela sonke basihlekela bonke masisendlini sindawo. So abantu sengibathanda nje bengale angeke ngapha. Phakathi phakathi manje quality mfowethu. Bafowethu nikhululeke bafowethu nama glass na monkey shoulder lapha. Sibonge monkey shoulder. Yeah, sibonge monkey shoulder sponsorship Chasile. Besale bithi cishe light. Sothole angifikanga emculweni ngaqhamuka sengine album noma qhamuka sene EP sengiculo. Yeah. Abantu abaningi banginotisile bangazi ku social media ngikhuluma noma yini bisuke efika emqondweni. Ngikuphendula noma ngabe yipi indlela busuke wakhuluma kahle ngikhulume kahle wakhuluma kahle ngikhulume kahle. Yeah. So noma kuthiwa ngenze into enhle muhle kakhulu umsebenzi kamfowethu uXolo. Kodwa noma kuthiwa nje ama sengenza into enhle kangakanani umsebenzi engifishare kuwo noma uka quality kunabantu okusenzima ukuthi ngibafunze ukuthi uquality nangu lo ngenxa yokuthi khona basabamba ukuthi wathi basopa mahlalela lo muntu lo manje usasabambe ligqubu kodwa ke igqubu lasemhlabeni lodlula ngelinye ilanga. Ngiyabonga kakhulu oXolo ikakhulu umuntu engaphila naye kakhulu ebengikwazi ukuhlala nginaye ngikwazi ukuxoxa naye kuze kweqe uyena uBig Zulu. So nje ngizothi amandla kuyena uBig Zulu ngoba kube kuthiwa uBig Zulu bengekho ngaba ngikho kule ngoma ngoba akaze ngenzele ifavor naye akazi ukuthi ngiyacula mhlawumbe ngizwe manje naye. Yeah, no, pick up the Big Zulu. Pick up the Big Zulu. Kushela tamate. Futhi ngithini ngibongela amajonga la eGoli. Njoba amajonga la eGoli ngizokubona imic igoli leli yimi lo phethe kanje. Mawucabanga ukujonga uhlala eGoli nje ukuthi ethiwa kuzoquality kaze ngizoba yini. Yabo yaphinde futhi inhlansi yakwalanga lokho ngilandela futhi. Kodwa nje ngiyabonga kakhulu Stallion mfowethu ngiyabonga umsebenzi wakho mfowethu muhle. Angicabanga ukuthi umuntu othi emalalele besethi ayikone ebana ngakezonile yonke into ethu ngibona ngathi ihamba kahle inhle kakhulu umuntu angayethu selingana kodwa kwenzile kukhulu kakhulu bancane abantu angathi abangacabanga into uyicabangile siyakubongela mfowethu kwande. Fana kansela umsebenzi wakho muhle kakhulu mfowethu ulimele igama lika baba uJojo Mantwengu. Siyakubona manje kule project ka Stallion X. Reaction yakho mfowethu. Kunini ngizama mina ngifuna ithemba lami. Ikona ke ngikwazi kangcono kwemina. Ngicela ukubingelela baba abadala abangaphambi kwethu ngibingelele kobhuti abahloniphekile kumina ke nabahlonishwa nonke endlini. Ngiyabonga kakhulu ngibonga nje ithuba engilitholile namhlanje ngimncanyana Nkosi yami ngiyabonga bhuti Stallion ukuthi ungikhumbule lo mfana obuye ekhohlekwe kakhulu kodwa ke impilo yomhlaba kodwa ngibonga kakhulu nami ngibe khona la nabafowethu ngibe kanye nabo ngiyabonga kakhulu bafowethu angizokwanda kakhulu. Wow, nice one. Let's go on.